I'll tell you this because of what I've experienced in life, right? Akekho umuntu ophile kulomhlaba esiphile kuwona onamandla ukuvalela into zakho. Akekho. Khohlwa. And I'm saying this because I've had so many people over the past few years. Zithe izinto zami zingakhanya ngase ngiqala ngibona abantu abangangifisela okuhle, abantu abaze bakuphimisa ukuthi soke sibone ukuthi uzophelelaphi, abantu abaze bakuphimisa ukuthi ucawuthi uyindlo. Uyabona, with that being said, ngitheme ngibalandela abanye babo balabantu mhlawumbe ngibheka i-background yabo because sekhona no social media ngibona nomuntu uthi usuka apho postani ukhuluma kanjani. Most yalabo bantu ilabantu abathi izinto zami zingihambeli kahle, mina ngiyathakathwa abantu abangifuni. Umuntu ahamba yo consult nabantu ababonayo, ahamba yo consult nezangoma. Sometimes akukhona ukuthi uthakathiwe ile inhliziyo nayo. Yabona lento yokubambela mina inhliziyo ngokuyitshela ukuthi soke simbone ukuthi uzophelelaphi. Lutho mntakama. Angeke ufike uphuze upoison mase ucathi kuzofa mina. Uma uphuze upoison kusuke kuzofa wena. Impumelelo yakho awuyiboni ngoba unalenhliziyo embi futhi ongafuna abantu ukubabona benento enhle, ukubabona benza kahle. That's iyona into ekuvalela izinto zakho le. Ile nhliziyo nayo nomona, uyeka umona. Shit.